Ezinye izinto ziba umkhokha empilweni ngenxa yeziphambeko zabanye. Kunodaba lalowesilisa osibhalele mayelana nokulala nezidumbu emsebenzini. Lwesilisa igama lakhe uVusumuzi Ntenga, udabuka ngapha endaweni esempangeni eNkwalini. uVusumuzi ukhule ekhaya kube umagcini, mase kulandela abafowabo abahlanu. Ngo-2019 eNkwalini kwaSibisi kwakunomcimbi omkhulu, kumenywe zonke igodi ukuba zizodidiyela khona la emcimbini. Emini kwakudliwa inyama kuza notshwala. Kodwa kuthe sekuntambama around 5, abafana bakaZungu abahlala esigodini sakuMpemvu bachukuluzana nabafana bendawo bakaNtenga kwaze kwafika lapho khona ukuthi bayalwa. Thema bebona ukuthi abantenga bayahlula, oyedwa wagijima wolanda umkhonto ekhaya kubo, wagwaza umfana wakaZungu washona. Abafana banyanya kakhulu bakaZungu futhi babelokhe besho njalo ukuthi bazoyibuyiselela. Ngakusasa uma wabo labafana baNtenga wahamba waya kwaZungu Mpemvu eyoshweleza ngesenzo esenziwa abafana bakhe. Kodwa abafana bakaZungu bavele bamxosha bathi bona bazoyibuyiselela futhi ngeke bevule ngisho icala. Kwaphela nje izinsukwana, kuthe ngelinye ilanga umfana wakhona kwaNtenga ephelezela intombi yakhe. Uthe nje sondela ngakulomfulo owuhlukanisa isigodi sakuMpemvu nangapha kwaNtenga, waqhamuka abafana bakaZungu bamgwaza washona. Intombi yakhe yavele yabaleka yabuyela emuva iyosho kwaNtenga ukuthi nabafana bakaZungu bebulala indoda yakhe. Bathi mabembulala umfana wakaNtenga bamqamelisa phekwe notes eyayibhala ukuthi isongezo. Abafana bakaNtenga bacaswa kakhulu ngesenzo esenziwe abafana bakaZungu, kodwa bathalalisa nje inyanga eyodwa. Kuthe ngelinye ilanga babela khona kuMpemvu beyohlasela abafana bakaZungu. Bathi bafica bedlala ibhola, kwaheliziswana kwalo, ilapho khona kwashona abafana ababili bakaZungu. Bathi mase beyibuyiselela abafana bakaNtenga bazizwa right futhi bezwe ngazuthi khona ukusukayo. Kodwa abafana bakaZungu banyanya kakhulu, balinda nje ukuthi bengcwabe labo bhuti ababili mase nabo bayagala. Kuphele nje isikhathi esingango 3 months, ngelinye ilanga ey'ntathu abafana bakaZungu bafika kwaNtenga bagasela bezofuna abafana bakhona. Babadubula bonke abafana bakhona, kwasinda uVusumuzi ngoba wabaleka kanye noma wakhe bangena esikhotheni. Ubaba wakhona wayengekho esemsebenzini, esebenza ebusuku. Kwathi nje kusa abafana bakhona sebeshonile, umama wakhona wahamba wayovula icala epolice station futhi wahambisa lo mfana ezihlobeni kwesinye isigodi esasisekudeni. Abafana bakaZungu bafika futhi ngobusuku obulandelayo ngoba befunwa amaphoyisa, kodwa amaphoyisa engakabatholi. Bafika necapha bezofuna uVusumuzi befuna naye ukumqedela, kodwa uVusumuzi wayesengasekho ngoba wayekwesinye isigodi lapho wayecashuswe khona. Kodwa uma wabo waphendula ngokuthi uVusumuzi wabaleka after ebona kufe abafowabo. Uma uVusumuzi kwahlela ukuthi uVusumuzi eyeGoli eyihlotsheni eyohlala khona ngoba wayebalekiswa, kodwa waba nethemba mase kuthiwa babanjiwe labafana bakaZungu ababulala abafana bakhe baboshwa, kodwa oyedwa waphunyuka akaziwa ukuthi washonaphi. uVusumuzi wathi mayifika eGoli ehlala ezihlobeni wabona ukuthi ngcono aqhubeke nesikole ngoba wayegcine kwa grade 10, wafunda ugrade 10 ugrade 11, kodwa uthe nje sawa grade 12 ngelinye ilanga ephuma esikoleni ngoba wayefunda ekudeni lapho wayehlala khona. Kuthe nje ngelinye ilanga elinde ibhasi wabona lo mfana oyedwa lo wakaZungu kuthiwa waphunyuka. Wathi mayethi inhlalo umfana wakaZungu wavele wamhubha uVusumuzi. uVusumuzi wabaleka kwathi galo yephuka waze wacasha. Ukwadecide ukusiyeka isikole uVusumuzi ngoba wabona ukuthi lo mfana wakaZungu usezomlinda njalo uma ebuya esikoleni ngoba usiyazi ukuthi ufunda futhi wayibona neuniform. uVusumuzi ukwadecide ngcono vele efuna amatoho ngoba nje wayengafundile, wayefuna amatoho labantu abasebenza emgwaqeni nalabo abakhanda izindlu, kodwa kwaphela isikhathi eside engawuthola umsebenzi. Kuthe nje ngelinye ilanga ebuya ukuyofesa walithwa enye intombazane eyibizwa ngokuthiwa uSimangele Ndlovu. uSimangele Ndlovu wayesanda kushonelwa umyeni wakhe ehlala yedwa. Wamlifta waseyamxoxela uVusumuzi ukuthi ngoba ekhathele kanjena nje ufuna umsebenzi uyacela naye mawukuthi khona lapha angamqasha khona emqasha. Kodwa uSimangele wathi lapha asebenza khona kufunakala unjiniyela, kodwa uzomtshela mawukuthi khona lapho kuvuleka khona njengomsebenzi okuba ngokuclean. Ba exchange ama numbers balokho bexoxa ngoba uVusumuzi wathi ucela ukuthi em-update mawukuthi khona okuvulekayo emsebenzini lapho kusebenza khona uSimangele. Njengoba nje belokho bekhuluma uVusumuzi kwabona ukuthi uSimangele ngathi uyintokazi ephilayo washela. Njengoba emshela nje
ke kwaba nzima kodwa wagcina emtholile bathandana. Thema sebethandana uSimangele wathi ucela ukuthi bezohlala ndawonye njengoba yena ehlala yedwa kulo muzi since washonelwa umyeni wakhe. Bahlalile ndawonye iminyaka emithathu kwaze kwayilapho khona ukuthi uSimangele uyakhulela. Thema ekhulela uSimangele wabona uVusumuzi ukuthi ayimele eqhushalaze njengendoda njengoba nje bese sekuphela isikhathi eside engawutholi umsebenzi. Ukwafuna umsebenzi isikhathi eside naye uSimangele ebona ukuthi indoda yakhe ayuthola umsebenzi kodwa uSimangele ukwacabangisa lokuthi emfunele cousin wakhe wayeowner funeral parlor eyayincane nabasebenzi futhi abancane. Ukwambuza ukuthi uVusumuzi engakwazi yini ukusebenza emakhazini egeza idumbu kodwa uVusumuzi waqale wanqaba wathi yena uyayisaba idumbu lo msebenzi onjalo akaze ezicabanga ukwenza. Kuhamba isikhathi wawushintsha umqondo uVusumuzi nxa ukuthi uyabona ukuthi uhlele ekhaya kenzi lutho kusebenza intombi yakhe and naye akakhona ukondla ingane ngendlela ekahle. Wavuma uSimangele ukuthi uzowenza lo msebenzi. uSimangele wamkhulumela cousin wakhe waqashwa. Uthe mase seqashiwe la bekunzima ukusebenza la ngenxa ukuthi ukugeza idumbu into angakaze eze ayicabanga. Ebefisa ngisho ukuyeka kodwa ebephokophela ngoba imali ebeyidinga. Njengoba nje sesebenza la ushintshana nomunye umlisa evikini njengoba besebenza. Ukwayigeza idumbu kodwa njengoba nje igeza idumbu ukwababuthaka megeza idumbu zabantu besifazana wafike lo muzi ojulile futhi onamandla wokulala nezidumbu kodwa lonto waqale wayiziba. Ulokhu uqhubeka lo muzwa kodwa ewuziba. Kuthe ngelinye ilanga egeza esinye isidumbu sowesifazana wahalela ukulala naso kwaze kwayilapho khona uyasiqoqhubala. Lento iqhubekile yenza ngoba ibisiphazamisa ngisho inkonzo yasekamerweni nomuntu wakhe kodwa waqhubeka elala nezidumbu futhi ezizwa engathi uyaneliseka. Ukwaqhubeka elala nezidumbu noma lento ayibona ukuthi ayikho right kodwa ebephushwa yilomuzwa lo we-addiction wokulala nezidumbu. Kuthe ngelinye ilanga njengoba nje ejwayele ukukhiya umnyango mayenza lesigameko wakhohlwa ukukhiya umnyango waqoqobala isidumbu sasesizophuma somuntu wesifazane. Ukwambamba cousin womuntu wakhe esiqoqobalile lesi sidumbu wanje mayithi uyaphenduka wabona embuka cousin womuntu wakhe wathuka naye waqoqa ibhuluke kahle. Cousin womuntu wakhe ukwambuka nje kuphela wangakhuluma ngento ayibonile iyenzeka. Njengoba nje eqhubeka esebenza cousin womuntu wakhe akambuza ukuthi wambona eqoqobala isidumbu kodwa uyayithulela. Lonto iyamudla futhi akazi ukuthi uzokhuluma kanjani cousin womuntu wakhe ngoba lento lena kubonakala engazuthi naye cousin womuntu wakhe uyayiziba. Lento lena uVusumuzi bilokhu imudla njengoba yenzeka. Akazi ukuthi futhi uzoconfessa kanjani kumuntu wakhe ukuthi wake wenza isenzo esikanje. Futhi uyabona ukuthi cousin womuntu wakhe akakaze amtshele ngoba umuntu wakhe ngabe sowambuza ngalesi senzo. Lento lena imenza nokuthi enqikaza ukuvuka ekseni eyemsebenzini ngenxa yokubhekana cousin womuntu wakhe. uVusumuzi ucela usizo akazi ukuthi kumele enze nje akazi noma kumele eyoconfessa kumuntu wakhe kuqala cousin womuntu wakhe engakamtsheli. Akazi ukuthi kumele enze njani lesimo lesabhekene naso noma aye kumsebenzi. Inkinga maye kumsebenzi ubona ukuthi uzobuza umuntu wakhe ukuthi uyekelana umsebenzi mase kuba yila liyavela leli ihlazo. uVusumuzi ucela usizo ucela iluleke eziqondile ukuthi engenze njani kule nkinga abhekene nayo njengamanje esheshe emtshele yini umuntu wakhe. Ngiyacela kuma comment ukuthi nimluleke ngendlela ehlelekile ukuthi engenze njani kulesimo abhekene naso. Ngiyacela niqhubeke ni like and subscribe phinde futhi ni comment ni share. Ngiyabonga.